Mfethu Bobo no Babo. Mfethu ugcina uyile emcimbini kaSiyanda Maphumulo bese siqashele kuona. Aningitshelanga. Hayi uphakeme mfethu. Ingane yabantu sakulinda mfethu emcimbini mfethu sakulinda. uSiyanda ugcine njani? uSiyanda uthe angazi kunokwanda kwama performance akhona kodwa uzokwazi ukuthi asifake esimpintshise kodwa uSiyanda mfethu akahlelekile. Ngani? Akahlelekile. Wathi uSiyanda akahlelekile. Usho uSiyanda lo Maphumulo ke. uSiyanda Maphumulo wamahlaya. Nemfethu. Siyangithi yini engayenza umuntu wamahlaya? Lento usuyenza ihlaya ke kanti yini ke mina engayenza umuntu wamahlaya? Cha wena lento le usuyenza ihlaya ngoba bekuvele besingakubizela amahlaya thina la. Mina ngizokhuluma ngithini umuntu wamahlaya ngibizela umuntu wamahlaya. Hayi Siyanda Maphumulo bekufanele lapha. You guys are taking me for Siyanda granted. Maphumulo. No, you are taking me for granted. Really now. Ngoba Owazi ungibizela umuntu wamahlaya uzuthi angifikanga entweni yomuntu wamahlaya. Hayi lento ingakho usuyenza ihlaya. Hayi ngo umazi nawe yamani umuntu wamahlaya. Nusiyana nemsana serious nini? Lo neshow ngo July 13 la DCC. Beyond emake mfethu. Ubani wakabe neshow ngo July 13? Ubani? Ngicela ubuze wakwezwa ukuthi wakhona umuntu neshow ngo July 13. Abantu abamfethu uqaphelisisile. Ngey 13. Ucheckile ukuthi ngimhla 13. Ngomhla ka 13. Kube kusele 2 days kube umhla 15. Uyezwa kube ngaholi xa uyenza ngeweekend kodwa Monday weekend wabela wathi yazi ngenza uphambana lezinto yena kade kuyitempe July imali imoshekile uSiyanda ngathena ngezisho kodwa le show le yazi mina ngizoya ngifuna ukuyibona izobe injani ngizoyena lokho wonke umuntu engathi ngayela ngiya kule show ngifuna ukubona ukuthi obani abazobe bengekho ngicela ukuthi abanye bengezi lapha kwisho kaSiyanda noma manje yabo ngesibe nayo indawo baningi abantu abafuna ukuzobona ukuthi yazi ufuna ukubona ukuthi indawo ikhona yini bazobe bekhona yini abantu kodwa mina kalaphi indawo futhi ngifuna ukusheshe ngifike ngiyithole indawo uzogcina ubone yona ke le itholile hayi siyabonga Siyanda Maphumulo mfethu siyeza mfethu ngomhla ka 13 sifuna ukuzobona futhi ngifuna ukufika kuqala ngifuna umuntu ozongimpintsha ufuna ukuzobona ukuthi ubani ozobe ngekho ungadlali ke duzo Elvovo noma uMshunqisi ngoba awufuni into ozongimpintsha sesizweni alright siyabonga mfethu siyabonga Nkosi kwasho umuntu esethanda sengasazothi siyabonga Hona wathi aseqeda ukuthaya futhi wawukhona kuleyo nkonzo. Walala phethe wena uhlelo. Yeah, ngiyaqonda. Athe kuthule wayesethi ya Jesu. Ngathi uzothi sakuba. Right mfethu. Siyabonga bhuti wami. Siyabonga.